hambe kwi-page le-youth league babhala i-status esigcina izolo sibhala ukuthi i-youth league kababa i-youth league kababa i-youth league awu-2 hambe uyochecka manje i-page ikhona i-youth league la ilive ikhona la ku-live hambe ucheck i-page layo babhala ukuthi i-youth league kababa wayifaka mina isikhathi nazo bayibiza kanjani Chief yonke umkhonto wonke kababa umkhonto wonke kababa so umuntu abona kube kuthiwa uthi kubhala ukuthi youth league kaduduzile ngabe ngiyakuzwa yabona le but uthi kubhala ukuthi i-youth league kababa yonke umkhonto nje kababa i-women's league i-youth league ilokwane labor desk and all the regions provinces and national kababa umkhonto kababa comrade yabo and two comrades lama ngi-address nale comrades yokulokuphusha ama-conference comrades ka-ANC sinasamba ama-conferences asixakile comrades because awareness ama-conference in fact eza noku-divide organization eza nokuqila ukuthi bakwazi ukungena kwi-power bengafanele ukungena kwi-power so please yeke comrade naleyo preacher into ama-conferences sizowalinda ama-conference umsholozi makasisa ama-conference asiyekona because lo mkhondo i-ID kamsholozi and usulandela ngoba sihlonipha i-ID yakhe i-wisdom yakhe so we'll wait for umsholozi athi na ama-conference yabona le and please stop preaching lento comrade uyasilimaza uyawulimaza umkhonto kakhulu mfethu Sinyiwe le nto sizobulala umbutho. No, Commander. Sinyiwe breakdown ngeke akuwena lo ngiyakwazi mina. Commander breakdown bafethu Commander breakdown sanibona bafethu. Bengicela mhlambe siuvalo live siyophuza amanzi sophinde sibuye futhi. Yacela breakdown hayi ukuthi mhlambe ngishayela umphetho noma angilothe emkontweni ngomunye abafana nawe. But bengicela siuvalo live sehlise nomoya because manje sisesidangalaleni bafethu. Inkinga sinaza yiki umuzo ongenaphela. But manje mangabe sesiwaveza esidangalaleni sizoba nenkinga. Ngiyanicela sicela siuvalo live sizobuya futhi uze namanzi. Ngicela ukungena before nivale. Ngicela wehlisa umoya nawe Dragon King. Anginawo umoya ophezulu. Yes, please ngicela nje Ukungena nivale ngiye emeetingini manje. yebo ngena ufakile Ngiyakhuluma. yebo khuluma Ngiyacela mina weyingane zami weyingane angikhulumi na no host. Ngikhuluma nabo bonke laba abangenile kusuka ekseni obabukhoma kobani bani kuze kube imanje nisangena nisafuna nokuvala niphuza amanzi. Ngicela ningamlandeli ngiyanicela no host olana ngiyanicela nje. Ngicela ngingam entertain ngiyanicela. Ngiyanicela nje ukuthi akayihlalele yedwa lana noma ihlalele nomyeza noma ihlalele nabangani bakhe afuna ukuhlala nabo nina nje eni-MK nomkhonto wesizwe musana udefender into engekho vele anodefender into eqonde ngqo ningadefendi noma yini ningadefendi amaclown ningadefendi abantu abangazi ukuthi benzani musana ukuthi izini entertain hambani ingenele kwabanye life ikhulume ngokwakhe iqembu ikhulume ngento yaphambili lona nje olana musana kuyikhathaza nimemeza ngane zami nixake ngento engeke izenzeke yabona la ifakhe nje bewuvulile ubhudlo ngeke wenze lutho ngeke uhlukanise umkhonto ngeke uhlakaze umkhonto abantu abakumkhonto bazingenele ngothando naye uzingenele ngothando uzoziphumela ngothando futhi lakhe ayibelele ku-ANC ngakho-ke ingane zami miyekeni musani lokhu ni-entertainer iphikisana naye noma ngaletha yiphi information athanda ukuyiletha la akayilethe eyedwa ayikhulume yedwa ayikhulume nomyeza bodwa nabanye athanda ukubamema mhlawumbe be-ANC nina nje niwumkhonto ngiyanicela ingane zami musani ukuthi nize niyikrekhise amakhanda nize nikhulume nize nome ziningi izinto ey'balulekile efana niyikhulume zokwakha umkhonto yonke lento ayikhulumayo eyama-branch yani nale ngane le akangayisebenzisi ngcokuthi uyibize yezala le ngane kakhanyile izoyikhulumela yona manje yena okhulumayo yonke lento ufake ingane la yikho kwalana lengane uyena oyizikhulumisayo so musani ukuze niphendule yonke lento ayikhulumayo ngiyanicela musani nje uku-entertaina yonke lento muyeke nabe uhlanye yedwa adile nayo yena yedwa nina phumani kwabanye olife abakhuluma ngomkhonto hayi yena ngoba yena akazi ukuthi umeleni akazi ukuthi ufuna ukuthini akazi uma afuna kama noma afuna kahlale
whatever iy'njongo zakhe, whatever ayikona noma ayithunyiwe noma abathunyiwe, nina phumani kuyena bantabami. Nifocuse kumkhonto. Le nifocuse kuyona manje akuyona umkhonto, akuyona yomkhonto le niyiphendula la, akuyona yomkhonto bantabami. Phumani kula kuyena. Phumani nje ngazi ubani, phumani kindalo bhuti, phumani. Phumani nje ngani zami ngiyanicela, phumani. Akuyona yomkhonto le, eyakhe. Nenhloso zakhe. Manje kubuhlungu usebenzisa negama lale ngane akakhanyile. Le strike lishayo ezamelayo nayo. Ngaze akaphume kule ngane. Azawazi akayibiza ayilethe la ayikhulumise nayo, ikhulume njengaye nayo ukuthi izozibona ifana nobani. Nina phumani, nina mzani ukuthi nize nizehlisa isithunzi nje ngaye. Phumani. Phumani. Esifela amacala ukuthi akayanga ePhalamende. Ukuthi bekumele sithathe yena somfake ePhalamende. Khuluma nawe baba, indima inikiwe abantu ababhodla umlilo, babhodla baba. Phumani ngane zami, phumani. Uyila uyanga ePhalamende umthetho amacala. Phumani, yazi umuntu animazi nilo baba ukuthi umuntu bevela amyeke ambuke sekohlanye. Muyekeni ubhuti abe nje. Niyibukele njengele ku-life awuvule akhulume azaqeda abamjoyine omyeza bamjoyine. Nina nje ningayingeni nokuyingena, focusani kumkhonto ngiyanicela. Futhi ngenhlanhla ngiyakwazi ukuthi ngingamvala ukuthi angangeni nje lapha kaDunusa. Lokho ngingakwenza even now or tomorrow, ngingakwenza lokho kuba ukuthi bamvala lapha egethini angangeni nhlobo, and ngizokwenza. Angaze ngaya. Ngizokwenza. Izofuzini thina sizobapha impela. Phuma nje emkhotweni bela ku-ANC yakho le. Phuma nina ingane ephumani kuyena. Ngiyamazi besinayo u-ANC. Phumani wey'ngane, phumani lonke nonke nomkhonto. Phumani kuyena, lokhu linikeza ama-followers. Phumani, lokhu linikeza ama-followers. Phumani kuyena, phumani. Phumani, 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 phumani. Aphela Nzimasa. Kamba kahle bafu. Oh, khona sere yebo baba. Yeah, right.